siphakamisela amehlo kuwe. Hey, come on, sibeka lonke, yeah, yeah, yeah. That's all it says, come on, siphakamisela amehlo kuwe. Come on, hey, sibeka lonke ithemba kuwe.
uNkulunkulu wedwa ungalekelela muntu athi uDavide wethembekile athi ukwethembeka kwakho kuyisihlangu nehawu athi uDavide ungizungezile emuva nangaphambili athi wabeka isandla sakho phezu kwami. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele lesekuseni nje size kuwe Baba wethu onamandla onke athi ubhale incwadi yamahubo athi njengendluzela ilangazelela amanzi emfula kanjalo umphefumulo wethu unqanyelwe wena. Bayethe thwana amathwala bayethe upheme waphethela bayethe lilo lamakholwayo bayethe zimbembezile bayethe litela kumbi nalilo labakhe in Jesus' mighty name. Amen. Shine his hand and make a joyful noise. Hallelujah. Okokuqala bazalwane ngokubalulekile angibingelele uBishop nobuholi bonke bebandla la ekhaya sengiyingxenye la ekhaya all the time I'm here. And kuyisibusisa esimangalisayo just ukuba kanye nebandla likaJesu. Ngibonge kakhulu uBishop ne-leadership yakhe nabafundisi just to organize such service. Siyazi ukuthi kulesi sikhathi bazalwana akuseyona into ebalulekile kubantu banamhlanje into yenkonzo. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngobaba uBishop nabafundisi ne-leadership ngokuhlela lezi nkonzo. Angibingelele nabo baba wami okade engithula wayishumayela sisafunda. Amen. Namhlanje nami ngibheka ukuyo-retire it's only last but 1 year ukuthi nami ngiyo-retire but kuyisibusiso ukubabona belokubashumayela sebancane and I'm so grateful ukubabona bekhula gracefully. Bengashawanga stroke leyo nto esiyithandazelayo for abadala bethu bangashawa stroke bangahlushwa oshukela nosawoti zonke lezo zinto baphile angisho lento le akusiyona engizoyisho vele babisho indlela esibadinga ngayo abantu abadala this time sibadinga more than we ever thought. Ngoba into ibheka la ungaboni ukuthi ijike kanjani lento sikhona.
yabona nje siza kuleli phasika ukubona ukuthi abantu balichitha nje iphasika go social media abanye balichithela ukuthi ngelinye ilanga liba ngoMashi, ngelinye ilanga libe ngoApril bese bethi ayikho yabona ubone nje ukuthi hey sinenye generation abanye bakhuluma bathi hey engathi uJesu siyambulala simvusa kanti kwenze njani ayikho lento yephasika kodwa siyabadinga abantu abadala like never before abazokhuluma ngempilo yokungcwele ukuthi it's not about going to church, it's about going to heaven. Akusikho nje ukuthi size esontweni sibona abangane sithole abantu ilokhuza those blessed connections ubani business uzomtholela ini nami ngizomtholela ini yabo akusiyona inhlangano yokuzokwenza lokho kodwa le inhlangano the convocation of all the people so but sikubuyelwe ekungcweleni ibandla sinagcina isikhonza ngingakhuluma kwenye indawo ingizona ukuthi kwenye indawo usukufike udumisa ubheke phezulu ngoba uyabona ama-worshipers ayalwa nangendlela agqoke ngayo ngenxa yokuphila kwami ngidumise ngibheke phezulu isikhathi esiphila kuso. We need abantu abadala like never before. Abazosikhumbuza ukuthi hayibo kusendlini kaNkulunkulu. Abantu abazositshela yabona thina esisebancane uNkulunkulu akasiphe inhliziyo yokulalela ngoba yonke into sifuna ukuyi-challenge. Why? So siyambonga kakhulu uNkulunkulu uma sibona abantu abadala hallelujah babe ngenamali kodwa babe noNkulunkulu. Yabona babe ngagibeli imoto ezinkulu kodwa babe noNkulunkulu. Bazotshela ukuthi noma ngabe unani kodwa kumsiza ngani umuntu ukuzuzizwe lonke kodwa onakalelwe ukuphila kwakhe. So siyandinga kakhulu ningashiyi ake nithi nje uhlala nathi. Hallelujah. Ngiyacabanga abantu abasha nabazalwane bonke banalowo mthandazo enhlizweni ngoba umhlaba usiphendukele. Now sivula incwadi yabaseFilipi chapter number 3. Ngibingelele bonke abazali. Kumnandi bazalwane ukuba la ekhaya. Ngikhuluma nje ngoba ngiyabona ukuthi hayi kumnandi asidumise sibheke phezulu. Hayi nibambe kanjalo sidumise sithi masibheka simbone uNkulunkulu elimdumisayo. Hallelujah. Praise the Lord. Ubani kwesinye isikhathi ukhulume ume epulpit uzwe kodwa khona into engaphansi kwale pulpit. Isikhathi esibi isikhathi so sika Jesus plus kodwa uThupawuli ngaqhuma ungakwazi okunye ngaphandle kaKristu yena yedwa obethelweyo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuba in the church that is clean. Amphinde futhi ngoba aningizwanga vele the church that is clean. Ngoba hayi ukhethe manje. Nenhlanhla wena nibazana nenhlanhla esenabafundisi abavula iBhayibheli. Yalizwe ukuthi aningizwa vele abavula iBhayibheli bakho
ngazwe hayi usekunenhlahla mawusebandleni elinjalo sekhona ezinye izinto manje angizile ukuzokhuluma lezo zinto ukuthi nje nginomthwalo webandla likaNkulunkulu hamba lapha nomvangeli uNkosi ophethe imvuselelo enkulu okuthiwa iGKC mhlawumbe abanye bake bayibona ukhona ngihamba kanje naye from eMpumalanga is my spiritual son ngisibona uNkulunkulu emsebenzisa ngihambe no Dr. Gumede, one of the sons in the church and kuyisibusiso ukuhamba kanye nabo. Asifundeni bazalwane from verse number 1 Philip 3 ngiyakodwa laphana go verse number 7 but kuhle uqale lokugcina bazalwane bami thokozani enkosini ukunilobela khona lokho angikwenqeni kepha mina kuyanigcina xayani izinja angizazi ngibheke manje xayani izinja nixwaye imisebenzi izisebenzi ezimbi nixwaye abokusika ngokuba simukusoka thina esikhonza ngomoya simukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu sizibonga uKristu Jesu singethembi enyameni nakuba nami bengingaba ngokwethemba enyameni uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni mina kakhulu ngasokwa ngosuku lwesishiyagalombili ngingowohlanga luka Israyeli owesizwe sakaBenjamini umHebheru wamaHebheru ngokomthetho umFarisi ngokokushisekela ngingowazinyela ibandla ngokulunga okusemthethweni ngingongasolekile kanti-ke lokho okwakwenzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu yebo impela bonke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami engilahlelelwe yikho konke ngenxa yakhe ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu mfunyana kuyena ngingenakho ukulunga okunokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ukukholwa uKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa ukuze ngimazi yena ngazi namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe uma hambe ngingase ifinyelele ekuvukeni kwabafileyo kungesikho ukuthi sengibambile nokuthi sengiphelelisiwe kepha ngijonge ukuba kambe ngingabamba yini lokho nami engabanjelwa khona uKristu bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengibambile kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngizelulela ukuphambili ngijonge emqomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu uKristu uJesu Kristu babizwi lakho liphilile linamandla kakhulu usebenza ngalo wenze izimangaliso in Jesus name amen. Namhlanje bazalwane ngifuna ukukhuluma ngokumfuza ngokufa kwakhe simfuze ngokufa kwakhe enye
izinto bazalwane nathi important njengabantwana bakaNkulunkulu ukuqonda injongo kaNkulunkulu nezimpilo zethu. Enye izinto mawuzofunda indlela esadalelwa yona nendlela esadalwa ngayo encwadini kaGenesis isahluko 1 uzothola ukuthi mawuzoya kuverse number 26 iveza ukuthi uNkulunkulu wathi uverse number 26 mawumbeka uthi uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Nikhona kodwa bazalwane iyona nto uNkulunkulu mayehleli emazulwini cabanga enza thina akasenzelanga ukuthi sifike la emhlabeni sikhuluma ukuthi we are blessed coming in, blessed going out, which is good. Akasenzelanga ukuthi silangazelele ukuphiliswa emzimbeni ngendlela yokuthi size singasamnaki uKristu nalokho esidalelwe khona sigcine nje sesihubha ukuphila. And isitha sesibonile ukuthi abazalwane abasakwazi ukuthi bakholwe ngenxa ukuthi bakholelwe injongo uNkulunkulu abadalela yona, kodwa sebekholelwa i-maintenance. Wonke umuntu ufuna ukumaintainwa ukuthi angiphile emzimbeni, angibe nemali, angibe nomuzi, angiganwe intombi enhle esebenzayo. Ngoba nakho kuganwa abantu abasaganwa ngoba beganwa. Useqala ukuthi le ntombi engiyithathayo inani. So sekuyaeda ukuthi intombi inani. Asingikhuthaze nje mantombazana ukuthi nifunde nizenzele izinto ngoba nakho lokho sekuyaeda. Ubuhle nje nokuhleka ukuthi fatha akusena msebenzi. Akusena msebenzi sekuyaeda ukuthi unani. Angazi belithintelele lo nothi ngoba angizile ngalo. Nasentsizwa lezi ngiyasibona ukuthi indlela ezinqena ngayo ziyanqena ukufunda, ziyadrop out insizwa ziyavilapha ayifuni ukusebenza, zijaha imali esheshayo. Wonke umuntu uyabona nje njengoba kuziwa ePhasikeni abanye banyukubele ngoba amabhanoyi andizile. Amabhanoyi andizile. Uyabona ukuthi insizwa zijaha imali esheshayo, kodwa mase ifuna ukuganwa zifuna umuntu onotho. Ufuna umuntu onotho. So ngiyanikhuthaza insizwa, hambani nikhuthane, nifunde, nisebenze, nibe notho. Omunye umuzi osethu ubiziwe kanti akho bizo la ubone nje sengathi kukhona imali esheshayo etholakala lapha mawukwazi nje ukuhlabelela ubiza imvilophi. Angizazi ngibheke kodwa ke khona la yakhona bethi mabebona imvilophi iqoqwa masinyane basicabanga ukuthi hey ubizwa izinto elula. Umuntu osethi hayi sengibiziwe kanti uhlulwe ugrade 10. Ugrade 10 umshilisa wazi wathi hayi ubizo. Kanti kwesinye isikhathi nabo laba babiziwe, it's very very important ukuthi ba-upgrade i-education ukuze ngoba lapha sikuhleli osolwazi, kuhleli doctors, abantu abanama-masters degree, odukhuluma bebe-check abanye abanankinga ukuthi uyamuvulile iBhayibheli ukhuluma ngento yena angene ku
uthole enye ejulile kunaleyo wena oyiphetheyo. So kubalulekile ukuthi ukwazi ukumsebenzisa no Google angizazi ukuthi ngibheke kodwa khona la ngiyakhona. Kubalulekile ukuthi abantu balesi sikhathi bahlakaniphe babe nomoya kaNkulunkulu bafunde basebenze kanzima. Lithi phela iBhayibheli lisho ukuthi uzomemeza nje ukuthi I'm blessed going. Lithi uzobusisa umsebenzi wezandla zakho. So now asazi ukuthi izandla zakho zenza. Uma izandla zakho zingenzi lutho, uzobusisa ilutho lomsebenzi wezandla zakho bese ilutho lakho liba multiplied. Oh vele angizwana vele angithi ngibatsho umoya wephasika angizwana. Ngiyafundela ivesi Bishop wami elithi give and it shall be given back to you, good measure shaken together pressed down bese lithi it will run over. Uyabona ngicabanga in critical thinking. I'm a critical thinker. Uma ngicabanga ukuthi ungenzi lutho ingekho into yenzayo kuthathwa lona ilutho le bese liyamultiply bese liyaqindezela until ilutho overflows bese linikezwa kuwe bese ucabanga sengazathi isiqalekiso sehlela kumkhulu kamkhulu kanti ungenzi lutho. Bese ukhuluma nge-background ukuthi ngazalwa no-background ebhedayo. Hayi wena una 21 wena wenzani wena but-ke sekule ndaba uPaul bazalwane ukhuluma-ke la ngokuthi uma uyibheka le ncwadi i-verse yayo i-chapter number likhona number ngithi aphethe amaBhayibheli. Ngiyazi ukuthi thina abantu bakamoya sinenkinga yokufunda vele sijaha itomoya siyaya kutomoya kodwa-ke please uzosithola siphambili futhi kuyo usithole ukuthi nje nayo itomoya lena bantwana benkosi kuyangithusa khona izinto ezingithusayo uma sebegida ngelimi okungesizona ezakho. Angazi uMongcwele uthini uma usugida nje ukhuluma engathi ukhuluma ngelimi ungenazo. I'm just doing it. Lento lena sakhula obaba nomkhulu begida bethi bagida umoya yayingekho enye into abayaziyo bakhulume ngalezi limi begida bekhuluma ngalezi limi begida. Namhlanje sikhumbule zona i-throwback